amanzi ezintabeni kwaloba ulosha amanzi asha amanzi asha amanzi. Ngibingelele kubo bonke abantu abakhona emcimbini. Ngicela ukwedlulisa ukubonga okukhulu emakhosini abe khona emcimbini. Okwenzeke namhlanje ngicela kuphinde kwenzeke futhi uthi ubaba uMzobe, ubaba uDipho uMzobe wasembongolwane uthi cha uthi ucela ukuthi le competition iphinde iqhubeke ekupheleni kwale nyanga kuyingoma ezobisa emazobeni ekupheleni kwale nyanga ezoqala. Shuthi amagosa asazolokhu eyitikile. Siyabonga kakhulu.